Sizovula la efunda khona umfowethu uKhondo incwadi yamahubo isahluko 22. Mahubo isahluko 22. Kunombuzo engicabanga ukuthi usuhlukanise imindeni. Umbuzo engicabanga ukuthi uhlukanise izwe walenza laba amaqembu amabili. Umbuzo omkhulu lo. Lo mbuzo uhlukanisa phakathi kwabantu abakholwayo nabantu abangakholwa. Lo mbuzo lona ubuzwa abantu abangakholwa ngendlela ehlukile. Uphinde ubuzwe abanye abakholwayo futhi ngokukhulu ungaqondi. Lo mbuzo lona uthi uma uNkulunkulu ekhona kungani kuneyinhlupheko? Abakholwayo bawubuza ngenye indlela. Bathi since mina ngikholwa uNkulunkulu, since mina ngikholwa uJesu, kungani ngiqhubeke ngihlupheke? Iqiniso lithi since inhlupho zikhona kudinga ukuthi zi-addresswe, kudinga ukuthi kukhulunywe ngazo, kudinga ukuthi zibhekwe futhi ukuthi kuthiwani ngazo ezwini lenkosi. Now, ungabelonga in either of the two groups. Ungathi i-conclusion yakho yalo mbuzo kulide kutheni uthi uNkulunkulu akekho. Since kuneyinhlupheko and uNkulunkulu unamandla ukuthi ayimise inhlupheko, but azimi inhlupheko, futhi uNkulunkulu akekho. Ngoba uthi bekhona bezoyimisa inhlupheko. Noma ungathi uNkulunkulu ukhona, kodwa nje ukuthi akanandaba nami. Noma ngathiwa ukweyiphi igroup between lawa amabili engiwabalile, uNkulunkulu unayo impendulo yakho. Ukukunika nje impendulo yalombuzo kuzombola esizibuza umbuzo ongcono kunalowo. Khona umbuzo ongcono kunalowo. Lo mbuzo uthi kuyini ukuhlupheka? Wena ungawuphendula kanjani lo mbuzo? Mangase umuntu akubuza ukuthi kuyini ukuhlupheka, ungathi yini ukuhlupheka? Ungathi ukulala ungadlili? Ngoba bakhona abalala bengadlili. And kubona ukuhlupheka kokugcina lokho. Ungathi mhlawumbe ukuhambaza ikona kuhlupheka kokugcina lokho. Ungathi ukufela. Noma ungathi ungasebenzi, ungawuthola umsebenzi kona kuhlupheka. Noma ungawudescribe mhlambe ngezibhicwa ezenzekayo emhlabeni. And mhlawumbe abantu baseZimbabwe basanda kubhekana nehurricane bangawuphendula ngaleyo ndlela. Ukuthi ukuhlupheka yikho lokho, ukuthi zonke izinto obusuyisebenzelile zishabalale nesibhicongo kanjalo. Now, kulombuzo ongcono, iBhayibheli linempendulo engcono. In fact, linempendulo yabo bonke abacabanga ukuthi bayakwazi ukuhlupheka ukuthi kuyini. Ithini impendulo kaNkulunkulu kulombuzo? uNkulunkulu angawuphendula kanjani lo mbuzo ukuthi kuyini ukuhlupheka? uNkulunkulu angawuphendula ngokuthi asikhombise ukuhlupheka okuwukhukhulela ngoqo. Kona kuhlupheka kweqiniso. Ukuhlupheka ongasoze kwadlulwa ilutho ongayibiza ngokuthi ukuhlupheka. Yila sithola khona uPsalm 22. Amahubo 22 asiphendulela lo mbuzo ngokusikhombisa izinto ezintathu. Izinto ezintathu soyibona kulama verse ku chapter number 22 kwamahubo. Ukuthi ukuhlupheka kwesiphambano uyena okhukhulela ngoqo ukuhlupheka. Akukho ukuhlupheka okuyoke kudlula ukuhlupheka kwesiphambano. Okwesibili ukuthi iqiniso lesiphambano iyona reality yesiphambano, iyona induduzo eyamisa inkosi esiphambanweni. Okwesithathu ukunqoba kwaso leso siphambano ikona okwagqugquzela inkosi ukuthi iqhubeke ime ihlupheke kuso. Ikona kuhlupheka kweqiniso lokho. Asike siqale nje. Into yokuqala esiyibonayo ukuthi ukuhlupheka kwesiphambano yikona okuhlupheka kweqiniso. Umbuzo omkhulu mhlawumbe abantu abayibuza wona nami ngeke ngayibuza wona kwesinye isikhathi ngisamncane.
ukuthi yini le special kangaka ngoJesu. What is so special about uJesu? Angithi nazi izelelese ezimbili zibetheliwe eduze kwakhe naye ukhona phakathi nendawo. Yini le special kangaka ngaye? Yini ukufa kwakhe kubaleke ngalendlela okubaleke ngayo? Baningi abantu befa esiphambanweni angithi. But yini lenza ukuthi uJesu abe special? uDavid la ubhala leli hubo uphefumulelwe umoya kaNkuluNkulu. Uyaprofetha and uma ufunda isihloko sakhona sithi siprofetho ngenhlupheko nenkazimulo yolungileyo. And so inhlupheko azobhala ngazo lana inhlupheko zomuntu ongakaze azabona. Ngoba akekho umuntu ongama, akekho umuntu oyengama ngaleso sikhathi athi ulungile futhi. NoDavid uqobo lwakhe wayengeke azayibize ngolungileyo. Ngokuba uyazazi naye inhlupheko zakhe noma ukushoda kwakhe mayelana noNkulunkulu. Ubani lo onokuma endaweni engcwele? Uyawuphendula umbuzo uthini? Yilowo nezandla ezimhlophe. Uyayedwa onokuma endaweni engcwele. Ngamanye amazwi uJesu wayene relationship eternal noNkulunkulu. Ngenxa ukuthi ayikho into yakemhlukanisa noNkulunkulu. Yini ehlukanisa abantu noNkulunkulu? Izona. uJesu, there was no point in time akukho la uJesu akahlukana khona noNkulunkulu ngenxa ukuthi asikaze sibe khona isono kuye. And so noma ubani umuntu ongama esiphambanweni afe kuso uyakudeserve ukufa kwaso ngaphandle kaJesu. Noma ngathi usukeliwe kade uyihlalela ungenzanga lutho abantu bakuthathe bakuphanyeke esiphambanweni lokho kufa kwakho ngeke kwakulinganisa nokukaJesu. Ngoba ziningi ezinye izinto abantu abangasala bephumula ngazo uma usuhambile. uJesu was the ultimate perfect one. Kwakuyena owayemuhle kunawo konke okwakhona emhlabeni. Jesu wayemuhle ukudlula indalo kaNkuluNkulu, wayemuhle ukudlula konke okwakwakhona. Ungabala wonke ama-7 wonders of the world, uJesu ungaphezulu kwawo. Uthini umbhalo wamaHebrews mayibhala ngaye? Uthi konke kwadalwa nguye, kwadalelwa yena. Ayikho into ongayilinganisa noJesu nokukodwa. So ukuhlupheka kwakhe esiphambanweni kungelinganiswe nokomunye umuntu. Kungelinganiswe nokuhlupheka kwayo kwanoma yini enye engaba khona. Akukho ukuhlupheka okudlula okwesiphambano. Yingani sithi akukho ukuhlupheka okudlula okwesiphambano? Yingoba for the first time empilweni kaJesu, for the first time ekubeni khona kukaJesu, ebunguna phakadeni bakhe, esesiphambanweni wezwe into angakaze ayezwe, wezwe i-disconnect kwi-relationship yakhe noBaba. Buku verse 1 ka-22. Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Isona sikhathi kuphela la sithola khona uJesu ebiza uBaba osezulwini ngokuthi uNkulunkulu wami. Sonke isikhathi uJesu ukhuphukela entabeni uyokhuleka, ufika athi Holy Father. Umbiza ngoBaba ngaphandle kwala. At this point in time, uJesu esiphambanweni i-disconnect ayizwi khona. Yayi-real ngalendlela yokuthi wa-opt ukuthi ambize like a general Israelite. Kwaba ngathi nje umuntu njengabo bonke abantu. I-eternity yakhe ne-relationship yakhe engcwele noNkulunkulu kwaba ngathi uyayikhohlwa for a moment. That is how bad isiphambano was. Sasisibi ngalendlela yokuthi wazizwe ngathi u-disconnected noBaba osezulwini. Inhlupheko yeqiniso is when kune-disconnect kwi-relationship eternal, kwi-relationship engunaphakade, kwi-relationship engcwele. Akho ngisho yedwa umuntu ongakahlupheki ngaleyo ndlela. Yazi sizathu ingobani? Ingoba akekho umuntu one-eternal relationship noNkulunkulu. Noyedwa. Ukuhlupheka kaJesu esiphambanweni kungelinganiswe nanhlupheko ngisho nayinye emhlabeni wonke.
Imagine uJesu ezwa leyo disconnect for the first time in his life. Wena kangakuyizwa i-disconnect kanjani? Kuyangakanani uyizwa lo disconnect kanjani? And sometimes kuhamba kugcina sekuba into ejwayelekayo. Baze bathi abange ukhuleka umkhuleko ngathi uphelele erofini. Ngoba into ejwayelekayo. But uJesu at this point in time wengakaze abhekane nento kanjalo. Buku verse 1b kuya ku verse 2. Uthi kude namazwi okububula kwami nokusindiswa kwami. uNkulunkulu wami ngikhala emini kepha uphenduli nasebusuku ngingabi nakuthula. Ngingabi nakuthula. Yini eyenza ukuthi uNkulunkulu angamuzi umuntu? Yini eyenza uNkulunkulu angamuzi umuntu? Asibuke nje uIsaiah. Isaiah 59 uverse 1 no 2 wakhona. Uthi bheka isandla sika Jehova asifinyeziwe ukuba singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Buku verse 2. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. uJesu was so overwhelmed ngesono. Isono sabantu esasibekiwe phezu kwakhe at this moment in time that wezwakala sengathi ungomunye uNkulunkulu abatreata as sinners. uNkulunkulu wamphathisa okwendlela ekufana ngabe uphatha thina ngayo. Siyakudeserve ukuthi uNkulunkulu asiphathe ngaleyo ndlela. Uma uNkulunkulu esuka uyithi ehlubuka kithi, ayikho into esingama ngayo siyijustify sithi uNkulunkulu akufanele ngabe uyakwenza lokho. Sinaliphi ilungelo? Ngoba sikho ngcwele njengoJesu engcwele. Uma uNkulunkulu eshiya, uma uNkulunkulu esihlubuka, asinalo ilungelo ukuthi simbuze ukuthi ungishiyelani na. Impendulo ikhona kithi ngoba siyizoni. Kungani uNkulunkulu ungasizwa? Ingoba izono zethu zibusithile ubuso bakho. uJesu was treated as isoni esiphambanweni engasazange isono. Thina siyijwayela izono ne disconnect futhi siyijwayela. Kuyenzeka usinsikhathi kube lula nje ukulala ungathandazanga ukuthi uNkulunkulu ngeke angizwe. Kodwa kuJesu there was an impossible task. Kwakuyinto enzima kakhulu le. But for the first time empilweni yakhe wayizwa i-disconnect ngenxa yobuhlungu nokuhlupheka kwesiphambano. Buka uIsaiah 53. Umuzi uthi uthini ngaye ku verse number 3. Uthi yayideleliwe yashiywa ngabantu umuntu wobuhlungu owazi ukugula. Umuntu wobuhlungu owazi ukugula. uJesu uyena umuntu wobuhlungu. Uma ufuna ukukhuluma ngobuhlungu, uma ufuna ukukhuluma ngeinhlungu, uma ufuna ukukhuluma ngokuhlupheka, khuluma ngoJesu. Ikona kuhlupheka lokho. Uma uthi wazi ukuhlupheka wena, uma uthi akekho umuntu ongakutshela ngokuhlupheka wena, awungitshela ukuthi uyayazi ni disconnect with eternal Father. Uyakwazi ukuzwa ngathi relationship yakho nobaba ongunaphakade iphelile. Cha. Akukho oyedwa kithi okwaziyo lokho. Okwesibili esikubonayo ukuthi inhlupheko yeqiniso yilapho ulwazi lwethu ngoNkulunkulu lungahambisani nereality. Itheology it disconnects with the reality. Phindele emuva kumaHubo 22 ubuke uverse 3 to 5. Uthi kepha wena ungongcwele ohleze ezibongweni zikaIsrayeli obaba bethu babethemba wena wabakhulula bakhala kube bakhululwa bethemba wena abaze bajapha. This is a reality. This is what uJesu akwaziyo ngoNkulunkulu. It disconnect is there. At the same time, in knowledge is there.
Now, in reality not verse 3 to 5, but verse 3 to 5, but the reality is that the disconnect is there. Ngiyayizwa ngathi uNkulunkulu akangizwa, ngizwa ngathi uNkulunkulu ungishiyile. Ukukhala kwami akuzwakali. But this is the reality. uNkulunkulu ngongcwele uhleze ezibongweni zikaIsrayeli. Obaba bakhala, bamethemba, wabezwa. That's the truth about uNkulunkulu. uNkulunkulu ozwayo. But akangizwa. Lord, this is what I know about you. uNkulunkulu wami lokho engikwaziyo ngakho. Ngazi lokho ngawe, but kulesi sikhathi samanje angikuzwa kuyiqiniso lokho. Nkosi yami ngiyakwazi ukuthi uyezwa. Kungani ngizwa ngathi awungizwa? This is uJesu esikhombisa ukuthi waye umuntu impela. Ukuhlupheka kwakhe was as real, kwakuqinisekisile, kwakuyiqiniso ngalendlela yokuthi wezwa the same thing esingayizwa nathi uma sizwa ngathi uNkulunkulu akasizwe. Uma sibhekene nokuhlupheka, same reaction nathi sinayo. Siyayizwa leyo disconnect, even though kuthina iseyikhathini eziningi than one. Siyazizwa izono zethu zisi-overwhelma ngalendlela yokuthi sizwa ngathi uNkulunkulu ngeke asizwe ngisho sikhuleka. Lokho akwenzeki kanye, kwenzeka ikhathe eziningana. Kuyenzeka futhi nathi sizwe ukuthi iqiniso siyalazi impela, sifundile ngoNkulunkulu, siyamazi ukuthi unjani, siyazi ukuthi zonke inhlupheko zisebenzelana zibe ngezinhle kwabakholwayo nabakhethiwe nguye. At the same time futhi silazi lo qiniso, sithi masibhekana nezinhlupheko sizwe ngathi lelo qiniso alihambisani nereality. uJesu at this point in time uNkulunkulu ongunaphakade, akazange abuthathe kube into yokuphangwa ukuthi uNkulunkulu. Akabuswa ama-feelings uNkulunkulu. Even though enawo ama-feelings uNkulunkulu, but akabuswa yiwo. But uJesu at this point in time, ubuntu bakhe wabuvumela ukuthi bumzwise ubuhlungu bokuhlupheka. Isitshelani lento, ukufa kwakhe nepain ayizwa on that cross kwakureal, kwakukwiqiniso. Akufani nalokho okufundiswa abantu beDocetism. Labo bantu abafundisa ukuthi uJesu kwakuwumuntu, uKristu kuNkulunkulu. Bathi ke uJesu umuntu wazalwa uMaria, waqhubeka wawumuntu njengabo bonke abantu, kodwa wathi mayibhabhadiswa embhabhadisweni kaJohane kwase kwehla uKristu wazongena kuye. Ngalendlela ukuthi wathi uJesu esesiphambanweni ngoba uNkulunkulu ngeke akwazi ukufa, uKristu wahamba wamshiya, kwasala kufa uJesu. Akuselona iqiniso lokho. Inhlupheko yeqiniso uJesu wayizwa. Inhlupheko yeqiniso wayizwa. And yini inhlupheko yeqiniso? Is when omniscient, owazi konke, ebona i-disconnect ne-reality. Ebona i-disconnect ne-reality. Uma uthi wazi ukuhlupheka, ake ngikubuze lo mbuzo. Ungabe unayo yini omniscient knowledge? Ngabe ukwazi kwakho kukwazi konke yini? Uma ukwazi kwakho ku-finite, kugcina kuhamba kuphela. Kune-disconnect between i-theology yakho ne-reality. Uba singamblame, singablame i-theology na noma singablame wena? Inkinga uwe, akuyona i-theology. But this is uJesu, i-theology yakhe is correct. No, the knowledge yakhe is correct, but the reality is not in keeping now. Mhlawumbe wena uhamba uyibuza ukuthi ngabe lokho engithi ngiyakwazi kuyiqiniso yini uJesu cha. Wayazi ukuthi lokho akwaziyo kuyiqiniso ngoNkulunkulu. But it disconnect ne-reality was so real. Yayi apparent ngalendlela. Mawuthi wazi ukuhlupheka, ngabe unayo yini i-omniscient knowledge? Le
kwakuyindoda yenhlupheko. This indeed was a man of sorrow. Akekho noyedwa umuntu ongama athi ulingana naye, akekho noyedwa omunye umuntu ongama athi wakwahlupheka naye njengaye, akekho noyedwa umuntu ongama athi ukuhlupheka uyakwazi. Ukuhlupheka kufanele ukukhombe kuphi? Esiphambanweni. Iyona nhlupheko yeqiniso leyo. Okwesithathu esikubonayo ukuthi inhlupheko yeqiniso is when olungileyo ethukwa ngababi. Buku verse 6 to verse 8. Uthi kepha mina ngiyimpethu, angisiyi umuntu, ngisithuko sabantu, ngindelelo yabantu. Bonke abangibonayo bayangiqolodela, baphukule imlomo, banike namakhanda, bathi zinikele kuJehova, makamsindise, amkhulule njengokuba emthanda. This is not a self-evaluation. uJesu akayibuki yena bese athi mina nginje. But ilokho abantu ababekade bemperceive as, babembona ezimpethu nje. Babembuka ezimpethu nje. Bukusisa kahle verse number 6. Uthi kepha mina ngiyimpethu, angisiyi umuntu. Bese kuba khona isemicolon, iyona into explainer isentence before. Uthi ngiyisithuko sabantu, ngindelelo yabantu. I-perception yabantu le ngoJesu. Perception yabantu le ngoJesu. They perceived him as impethu nje. Now, think about it. Lo indodana kaNkulunkulu ongcwele ingunaphakade, ihlumela likaJese, abantu abadaliweyo ibona laba abambiza ngokuthi uyimpethu. Uthukwa izitha zikaNkulunkulu, isidumbu nabafileyo mayelana nesono, isigqila zokungalungi. Umuntu odaliweyo nesiqalo nesiphetho, onsuku zakhe zibaliwe, onhliziyo yakhe ayipheze ukuzindla ngokubi. Uyena lo othuka indodana kaNkulunkulu. Buku verse 6 ingxenye yesibili yakhona. Uthi ngisithuko sabantu, ngindelelo yabantu. Verse 7, bonke abangibonayo bangiqolodela, baphukula imlomo, banike namakhanda, bathi zinikele kuJehova, makamsindise, amkhulule ngoba nguye omthandayo. Mawukuthi uthi mzalwane wazi ukuhlupheka, ngabe uyindodana kaNkulunkulu yini? Ngabe ungozelwe yedwa yini nguNkulunkulu? Ngabe uyena kuphela yini oyindodana kaNkulunkulu wena? uJesu was umuntu olungileyo, owazondwa, wanga-understandwa, washawa abantu abangalungileyo. Isaiah 53 again lade simbuke ekuqaleni ukhuluma ngayo into efanayo. Isaiah 53 mufunda verse 2 to verse 3 wakhona. Uthi ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe, nangenjengempande emhlabathini omileyo, yayingenasimo nobuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune, yayideleliwe, yashiywa ngabantu, umuntu obuhlungu owazi ukugula, yeyiswa injengesithezelwa ubuso ngabantu, asishayanga nto yalutho. Asishayanga nto yalutho. Umuntu uhlushiwe ungama ngani? Ngabe uyabukeka yini? Ngabe ulungile yini ukuze abantu balunge kuwe? Ungasho nje uyadeserve ukuthi abantu balunge kuwe ngoba nawe ulungile. Ungasho ukuthi abantu abakubuke umuhle ngoba umuhle vele. Cha nakani. Now imagine abanga uJesu olungileyo, kukhona abantu abangalungile, ababi, kuyibona abamukulayo bemkholodela. Now this is a man of sorrow. Uyena umuntu wezinhlupheko lo. Uma uthi wazi umuntu wezinhlupheko, ngabe uyamazi uJesu. Okunye sikubonayo futhi from verse
9 to verse 11 is that inhlupheko yeqiniso, inhlupheko yomuntu othemba lakhe kuphela likuNkulunkulu. This is going to be a quick point. Ngizosheshe ngidlule nje la. But buku verse 7, verse 9 to 11. Uthi impela nguwe owangikhipha esizalweni, wangikhoselisa ngasemabeleni kamama. Ngaphonswa phezu kwakho kwasesizalweni, uNkulunkulu wami kwasesizalweni sikamama. Ungabi kude nami ngokuba inhlupheko iseduze, nosizayo akakho. Nosizayo akakho. Uyabona yini ukuthi ithemba lika Jesu laba kuNkulunkulu even before azalwe, from his conception. Nguwe wangikhipha esizalweni, wangikhoselisa emabeleni kamama. Verse 10, ngaphonswa phezu kwakho kwasesizalweni. From conception, uNkulunkulu wami kwasesizalweni sikamama. From birth. From leyo recognition, uJesu reflects, uyabheka ukuthi akaze athembe omunye umuntu in his entire life. So lokho uJesu waba conceived, selokhu uJesu wazalwa, selokhu uJesu wabekwa emabeleni kamama, akaze athembe omunye ngaphandle kukaNkulunkulu. Ubani omunye ongasho njalo? Thina sonke sike saba nawo amanye amathemba. Angithi uma uxabana nomuntu ubuthi ngizomtshela ubhuti, uJesu akaze akusho lo. Angithi uthemba uma wakho, mawulimala uthi hawe ma. uJesu akaze akusho lo. Angithi uthemba ugogo wakho, angithi sakhula sithenjiswa amadlozi, uthi uma uxoshwa ngothi ubhobho uthi yisho ukuthi abaphansi bakubhekile. Not kuJesu. Akaze abe nelinye ithemba ngaphandle kukaNkulunkulu. Hleze uma inhlupheko isimandla kakhulu, usizo olungaveli kwenye indawo, usizo olungaveli nakuNkulunkulu, sihlehlele kumathemba asemhlabeni. Siyakhumbula indaba yenkosi yaka-Israyeli yokuqala. uNkulunkulu wayenikeza umprofeti uSamson, wayenikeza umprofeti uSamuel wamnikeza umprofeti uSamuel. uSamuel waprofethela lenkosi ingamshaya indiva, ingamlaleli. Wazi uNkulunkulu wamthabatha umprofeti wakhe wamshiya engenayo umprofeti. Kwenzakalani? Isizwe sahlupheka, sabhekana nazo zonke inhlupheko. Bathi bazama ukufuna, bafuna ngamaphupho, bafuna ngazo zonke indlela, uNkulunkulu akabaphenduli. Wahamba wayapi? Esangomeni. Wafika wathina esangomeni, siyafuna uNkulunkulu, sifuna ngamaphupho, sifuna ngazo zonke indlela, uNkulunkulu akaphenduli, sivuseleni uSamuel. Inhlupheko zizokudrive to that point. Zizokudrive to that point. La uzogcina ukhohlwa khona na uNkulunkulu, ukhohlwa khona na ukuthi uNkulunkulu uyena kuphela ithemba lakho, uphindele kwamanye amathemba. Angithi yona inkinga eyayikhona uyilabazalwane bamaHebheru, laba babhalela incwadi yamaHebheru. Bathi mabebhekene nenhlupheko bathi asishiye iChristianity siphindele emuva. Because amathemba abo ayekhona futhi kwezinye izinto. Uma usanethemba lasemhlabeni ayengitshela iqiniso, ukuhlupheka kwangempela awukakakwazi. Buku uJesu, in the midst of trouble, phakathi kweinhlupheko zonke, la khona ingasekho indlela yokuphuma, la wazizwa ngathi khona uNkulunkulu umshiyile, still ithemba lakhe alizange liye kwenye indawo. Now yikona kuhlupheka lokho. Uma ngase uthi uthembe uma wakho wena, uyena ilona themba lakho, uma wakho engasekho ungamazi nothi ukephi, kodwa usathi uthemba uma wakho, uhlupheka impela. Ngoba kusho ukuthi awuzuhamba uyodinga usizo kwenye indawo. This is Jesus. Uthemba uNkulunkulu kuphela. And akabheki ithemba kwenye indawo.
akacabanga ezinye izitratshe zokuthi ayikhulule la uthatha ithemba lakho uliphonsa kuNkulunkulu. Itrust yakhe ayisukanga yaya kwenye indawo. Ake ngikubuze lo mbuzo, uma uthi wazi ukuhlupheka, ngabe uke wafika yini to this point? Uke wafika yini to the point la khona uthi angisazi ngenzeni sengithemba uNkulunkulu kuphela? Wangazama imizamo, wangazama ukuthi wenze u1 no2 uhlanganise u1 no2 no3 wathi nje ngithemba uNkulunkulu. uJesu was the man of sorrow. Yona ndoda eyabhekana nenhlupheko. Okugcina ngaphansi kwaleli phuzu before sibheke elesibili. Inhlupheko yeqiniso ilapha abangalungile bebusa phezu kolungileyo. That is shocking. Buku verse 12 to verse 18 usebenzisa i-poetic language. Uthi izinkunzi eziningi zingibunganyele, ezinamandla aseBhashani zingizungezile. Zingikhamisela umlomo wazo njengengonyama edwengulayo nebhodlayo. Do you see that? This is a stamp of triumph. Umuntu mayiseqedile esekushaye waze wanela esekunyathela ngeenyawo zakhe ezama ukukhombisa ukuthi ayisekho into ongayenza. uJesu reached that point esiphambanweni. Uzungeziwe akanandlela yokuphuma. Uzungeziwe. Verse 12. Verse number 13 usikhombisa umuntu osabayo obhengelwa ibhubesi limvalele ekhoneni. Izinkunzi verse 13 zingikhamisela umlomo wazo njengengonyama edwengulayo nebhodlayo. Mawukuthi wakhulela emakhaya uyayazi lento yokuthi ufike uqhathwe nomuntu omdala nginawe. Mathe kushayile bese akungqongqoze ekhanda athi zingela amadiye emva kwendlu. Sekushayile kodwa futhi ufuna ukukhombisa ukuthi ayikho into ozoyenza vele. Uvalelwe khoneni. Yeah. Thinking ukuthi sebemnqobile ayisekho into angayenza. Verse 14 uthi ngichithwe njengamanzi onke amathambo ami enyele inhliziyo yami njengengcini incibilike phakathi kwezibilini zami. Njengamanzi achithiwe awasanemsebenzi walutho. There is useless water. Musu wachithile amanzi ngeke usawabutha emhlabathini. Amathambo akhe uthi they've rendered him immobile. Akasakwazi nokuthi ayisukumela ayihambele, akasakwazi nokusukuma ayibalekele. Inhliziyo yakhe isifana newax. Incibilike ezibilini zakhe. Verse 15 amandla ami omile njengondengezi ulwimi lwami linamathelo olwangeni lami ungibekele othulini lokufa. Sibona ukuthi amandla akhe ayesephelile wengasenakho ukuyisiza yena. Ubekwa othulini lokufa. Lo muntu umuntu onqotshiwe ababulali bakhe. Bamnqobile akasenakwenza lutho. Verse number 16 ngokuba izinja zingibunganyele umbonda wababa ungizungezile izandla zami nezinyawo zami bazibhobozile. This is someone esimpictureisha ngathi usurroundwe yi-pack of dogs. Kunezinja ezimsurroundile and lezo zinja lezo ngeyisamdedela umbonda, which means a congregation, abantu abaqokelene ndawonye bezokwenza a certain act. Abagcinanga nje ukuthi bahlanganyele bambhobozile futhi enyaweni zakhe. Ngokwabo bamnqobile. Verse 17 uthi ngingabala onke amathambo ami bayabukela bangibuke baxibhizele. Ipain ayesekuyo at this point in time wayezwa ngathi amathambo akhe ngawabala wonke because wonke they were painful. Ukubone uzwe ipain ngalendlela ukuthi ungathi ungavela uthatha ummese uyisike le ndawo ebuhlungu. Now imagine umzimba wonke unjalo.
uthi ngingawabala amathambo ami. Verse number 18 uthi babelani izingubo zami benzelani inkatho ngesembatho sami. Now ukubethela isipikili nokufaka istamp sokuthi ayisekho into osozoyenza, babelani ingubo zakhe bamkhombisa ukuthi ayisekho into ozoyenza wena. Basho ukuthi angeke azehle esiphambanweni. Baneshow ukuthi ngeke sayidinga lezi ngubo. But at least asibe sihlukaniselana ngeengubo zibe useful for something. Mawuthi mzalwane uthi wazi ukuhlupheka. Ngabe usuke wanqotshwa yini ungolungileyo? Mhlawumbe umbuzo obaluleke kakhulu kunalowo, ngabe ulungile yini? Uma unqotshwa abantu, unqotshwa abantu abangalungile, nawe ungalungile vele. Nawe ungalungile vele. So iqiniso lokuqala esilibonayo from verse number 1 to verse number 18 ukuthi inhlupheko yeqiniso, inhlupheko yesiphambano, konke okunye akufiki nakufika kuso. Kufiki nakufika kuso. Iqiniso lesibili esilibonayo kuPsalm 22 kafushane, i-reality of the cross. Reality of the cross. What was really happening esiphambanweni? Yini leyenzeka esiphambanweni ngempela? Sinazo lezi zinto esizibona kwi-background. Siyambona uJesu kungathi unqotshiwe, siyambona uJesu kungathi ushiwe uNkulunkulu, siyambona uJesu man of sorrow, siyambona uJesu ebhekene nokuhlupheka okungaphezulu kwa konke ukuhlupheka ongake kubalwe umuntu emhlabeni. But yini eyenzeka esiphambanweni ngempela? Yini eyenza uJesu agcineke esiphambanweni, ahlale khona esiphambanweni angehli? Yini yenza ukuthi uJesu angabizi ingelosi eziinkulungwane azise sizomsiza? Yini emduduza uJesu esiphambanweni? You'll be surprised. Verse 19 to 21 usikhombisa ukuthi uNkulunkulu kazange amshiye uJesu esiphambanweni. Buka iprayer yakhe. Verse 19 to 21 uthi kepha wena Jehova mawungabi kude, wena amandla ami sheshe ungisize, sindisa umphefumulo wami enkembeni, ukuphila kwami emandleni ezinja, ngisindise emlonyeni wengonyama nasezimpondweni zezinyazi, nasezimpondweni zezinyathi uyangizwa. Uyangizwa. uNkulunkulu kamshiyanga uJesu esiphambanweni ukuthi akahlupheke yedwa. Now this is the reality. Ku-reality yakhe yasekuqaleni simbonile ebhekene nazo zonke inhlupheko, but in the background this is i-reality yangempela. Noma lokho ekubona kwenzeka kwakungathi kune-disconnect noma kunokwahlukana phakathi kwakhe noNkulunkulu, ne-knowledge yakhe omniscient, ukwazi kwakhe okungaphezu kwakho konke, ukwazi kwakhe konke, kwangathi kuyaphambana ne-reality. Knowledge yeqiniso zange izishintshe. Knowledge yeqiniso zange izishintshe. uJesu remembered ukuthi uNkulunkulu kamshiyanga. Now look at verse 24. Uweqenda 22 no23 sobuyela kuwo. Uthi ngokuba akadelelanga, akanengwanga inhlupheko oyohluphekayo, akamfihlelanga ubuso bakhe, kepha nalapha ekhala kuye wezwa. This was the comfort to uJesu, into emduduza uJesu on the cross. Noma ngathiwa wazizwa sengathi uNkulunkulu umshiyile, lokho ayekwazi okuyiqiniso was that akamshiyanga. Uzwile umkhuleko wakhe. Wayazi uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakhe. uJesu wahlupheka ukuhlupheka kwangempela. Wezwe i-disconnect yangempela, kodwa i-comfort yakhe yamiswa i-reality ayayazi. uNkulunkulu kamshiyanga. Elesithathu lokugcina, ngicabanga ukuthi ngizothinta kancane la ngoba usondlo uzoqhubeka kusasa kulo leliphuzu.
ukunqoba kwesiphambano. Ukunqoba kwesiphambano. Yiyo into eyamgqugquzela uJesu ukuthi ahlale esiphambanweni, ukunqoba kwesiphambano. Verse 22 to verse 31 usibonisa lokho. 22, ngiyakushumayeza bafowethu igama lakho, ngikudumise phakathi kwebandla. Nina nesaba uJehova mbongeni, nina nonke nzalo kaJehova kaJakobe emdubiseni. Nimesabe nina nonke nzalo kaIsrayeli. Verse 25, ngiyakuvela kuwe ukudumisa kwami ebandleni elikhulu, izithembiso zami ngiyakuzigcwalisa phambi kwabamesabayo, abamnene bayakudla basuthe, abafuna uJehova bayomdumisa, inhliziyo yenu mayiphile kuze kube phakade. Konke kuvela ngenxa yesiphambano. That is what we see kulama verse. Konke kuvela ngenxa yesiphambano. Verse 27 uthi imikhawulo yonke yomhlaba iyakukhumbula iphendukele kuJehova, nezizukulwane zonke zezizwe ziyakukhuleka ebusweni bakho, ngoba umbuso ungokaJehova, nguye obusa izizwe. Bonke abacebileyo bomhlaba bayakudla bakhuleke, bonke abahlehlo othulini bayakukhothama phambi kwakhe, naye engenakugcina umphefumulo wakhe ekuphileni. Inzalo iyakumkhonza, isizukulwane esizayo siyakulandiswa ngayo inkosi. Bakuza bashumayela ukulunga kwayo, kusisizwe esiyakuzalwa ngokuthi ikwenzile. Konke kuvela ngenxa yesiphambano. Abawudumisa inkosi kungenxa yaso isiphambano. Sindiso kaIsrayeli iyokwenzeka ngenxa yaso isiphambano. Naso sonke isizwe siyomdumisa uNkulunkulu esiyosindiswa egameni likaJesu kungenxa yesiphambano. Verse 31 wenza i-declaration of the gospel. And uyikhomba ukuthi because of the cross. Ivangeli lishungela ngenxa ukuthi kwaba khona isiphambano. Nokuphila okuza ngevangeli kuza ngenxa ukuthi kwaba khona isiphambano. Ukuthi isiphambano sasingaze sibe khona, ngabe sonke asikho la. uNkulunkulu kuphela owazi ukuthi ngabe sikephi. Nawu lento ihlanganaphi nathi? Ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi uma sifuna ukwazi inhlupheko siyibone njengoba uNkulunkulu eyibona. Uma sifuna ukwazi inhlupheko sazi inhlupheko yeqiniso ukuthi yini. So before ukhale ngokuthi uyahlupheka, ake ubheke isiphambano ubone ukuthi inhlupheko ngempela yini. Emva kokubona isiphambano, ake ukhumbule owalenga kusa. Akushumayele ukulunga kwakhe. Mayike yaziwe izizwe zonke inkosi. Mayazi ukuthi yayilungile yahlutshwa ngabangalungile esiphambanweni ngenxa yentokozo eyayibekiwe phambi kwayo. Kwabangazani noJesu nginalo meyalezo. Ulaka likaNkulunkulu luyeza. Kunosuku oluzayo oluvutha njengeziko. Uma uthi wazi ukuhlupheka la emhlabeni, qaphela ukuhlupheka kwangale. Ongakholwa, ongasindisiwe, usamelwe isijeziso sobubi bakhe. Isihogo sikhamisile, silinde uNkulunkulu akhiphizwe, sigwinye. Bonke udumo nenkazimulo kuphele balindile ngale. Kubo bonke abangakholwa. Ulaka likaNkulunkulu luphezu kwabo. Ukuhlupheka kubalindile on the other side. Buka nami uZefaniya, one of the minor prophets akhona eBhayibhelini. uZefaniya chapter number 2 verse 1 to 3 wakhona. Buthanani yebo, buthanani sizwe esingenamahloni. Isimiso singakazali. Lolo suku ludlula njengamakhoba. Lungakanehleli ulaka oluvuthayo likaJehova.
lungakafiki phezukwenu usuku lolaka lukaJehova. Funani uJehova nina nonke bathobekileyo bomhlaba, enisebenzile ukwahlulela kwakhe. Funani ukulunga, funani ukuthobeka, mhlawumbe niyakusitshekelwa ngosuku lolaka lukaJehova. Buthanani nifune uJehova. And uZefaniya at this writing kade ebhala lokho, ubhalela isizwe saka-Israyeli esasikade simhlubuka uNkulunkulu. Abantu abebengaphansi kolaka likaNkulunkulu, uNkulunkulu wayethi mayikhulumile ethi liyeza ulaka lakhe lifike kubo. And ukhuluma ngesimiso, uthi kunesimiso uNkulunkulu asesikhiphile. Uthi sasibhaliwe already. And lana ungacabanga a king osekhipha i-decree wathi abafe bonke abanje. And ngizokutshela iqiniso, i-decree yokuthi mabafe bonke abangakholwa isikhona. Thina uJesu uthi angizile ukuthi ngizokwahlulela isizwe, kodwa bonke abangakholwayo sebehlulelwe already. Decision isithathiwe ukuthi bonke abangaphendukelanga uNkulunkulu balindelwe ulaka lwakhe. Uthi ke uZefaniya sizozala leso simiso. It will take effect. The decree has been written, it's going to take effect. Isimiso sibhaliwe sizozala. Ngamanye amazwi uthini? Uthi this is definitely coming. Kukhona ulaka oluzayo and liqinisekiwe. Athini uPetro athozayo uyeza akanakulibala. Phuthuma, make haste, shesha. Uze wenza isibonelo ngamakhoba. Enamakhoba is chaff. Mawukuthi bakhona abayaziyo lento yokugqula, mawukuthi uzokwenza isitambu, ugqule bese kusala lokho othi uma ukuthela phezulu kwesaka kudlule nomoya. Amakhoba lawo. Uthi usuku luzodlula njengamakhoba. Uma ungasheshisi uze enkosini uzokwamkelwa ukuthethelelwa ngenxa ukuthi ulaka lwaNkulunkulu lwaphoswa phezulu kwakhe, ukuhlupheka okufana ngabe wakuhlupheka kwahlushe kwanguye. Uma ungezi kuye inkosi usuku luzodlula njengamakhoba. Usuku lokwahlulela liseduze kanjalo. Ithini i-decree? Ithini i-decree uNkulunkulu ayikhiphile? Ulaka lukaNkulunkulu luyeza. Ulaka lukaNkulunkulu luqinisekile, it is sure. Ulaka lukaNkulunkulu luyavutha. Ithini solution? Verse number 3. Funani uJehova nina nonke bathobekileyo bomhlaba, anisebenzile ukwahlulela kwakhe. Funani ukulunga, funani ukuthobeka, mhlawumbe niyakusitshekelwa ngosuku lolaka lukaJehova. Ngabona usumfunile yini? Ngabe usindisiwe yini? Inhlupheko yolaka lwakhe iyezwa uma ungakazinikeli. Uma uthi wazi ukuhlupheka, awukwazi ukuhlupheka ungaleni. Bheka isiphambano side. Masivalamela.